Right, umsakazo Inanda 88.4 FM. Today's best radio sangena. Sithi Jesu buse njalo kanti ke Lusanda wakabheje lo hey lengoma yenza ezinye izinto mangabe ukhona kuleyo ndawo esuke ihlatshelelwa khona noma idlalwa khona into enyakazisayo kusukela manje ke kuze ke shaye 12 o'clock sithi asilungiseni isigijima kuyena usibonelo wakamlita ethi ubuxoki. Guess what asikho sodwa namhlanje okwangampela ke. Welcome back Queen Rejoice. Ukuthola Makwande. Makwande kube yonke indawo ukuthola kulolu suku la namhlanje. It's good to have you back. Oh ngiyabonga nami nje excited kanjani ukuphinde ngibe khona. Hayi madoda. Excitement kade ufuni kade ulakazelele. Angazi makade yini noma mhlawumbe kuyi confirmation nje ukuthi sengi right. Okay. And egcineni konke phela makade uhambe ungekho right. Khona indlela efake testwe ngazo. And one of those delas yokuthi ubuyele emsebenzini sikubona ukuthi ufit kangakanani kanti sacela futhi ukuhlala na kanje mina nawe. Nkosi yami. And it feels like angazi isikhathi singakanani ngisifakathi it feels like and it's like the whole of 2025. Well, I know it's not, but it feels like 2025 wonke nje ngathi nje kumina ubu out. Singasahlangani ngama Sundays. Manje ngibona ngibiza imvana. Nkosi yami. Ngavuka. Yeah, waphapha. Ngifeel ngafa. Ngavuka. Yeah. And idengichazile konke lokho umkhozi ilento ukuthi mhlambe bengivele ngilinde nami lo mzuzu ukuthi ngiyisho lento uma sizoqala sisakhuluma nje ngezinto ezenzakalayo eminyango ukuthi into enzile Queen Rejoice might not look like isifundo kwabanye kodwa iyiso isifundo. Number 1 isifundo ngisifundile sokuthi if ugula ku severe like yours khona enye into yabona amavesi abayibasebenzisa abazalwane bethi akunako kwabanye kodwa uNkulunkulu take care of yours. Khona le nto njalo engathi khona eBhayibhelini kodwa nami ngiyayazi ukuthi mhlambe kweminye imizuzu yokuba sebenzimeni uma you taking care of or you shifta ukucabanga kwakho and not focus ekuguleni khona into eyenzakalayo. Yebo angithi yabo because manje energy yakho awuyibekile like thini ngiyakula because ngalesikhathi silokhu sigoma amazwi okuphila asolimini. So the minutes lokho siyakula but ungasho ukuthi ngihamba nako wona futhi ngiyazi ukuthi ngeke kuze gcine kukanje ngizophila ngiyaphila angithi uyabona noma ngabe ukhuluma ini so kwenza ukuthi izinto zakho zisheshe more than le ndlela bokade ucabanga ukuthi mhlambe usuyafa mawuzizwe nje ufila indlela shift ingqondo yakho ngiyibone lento yenza Queen Rejoice and focusing on us calling us lazima bengivele ngiphume nya and nabantu ophila nabo abakhathazeke ngokugula kwakho usenze sathi akaguli uyadlala ayudlala ngathi lo you know everything that is happening phela mase lokusichazela ukuthi what's going on uyabona ukuthi is serious lento but the way obuyitreata ngakhona nendlela obuyenza ngakhona bekuyinto ethi no man yazi yenzeka lento impossible mhlambe sibulawa ilento complaina njalo mhlambe ugula kusheshe ukululameka ngenxa ukuthina sikhuluma lento ukuthi siyagula sikusho manje noma usuza ukuthi khona umehluko noma usuza ukuthi khona into ethi phakaba bese uthi kodwa ngoba ngiyagula kanti fanele ukuvuke manje uqhwisha so thank you so much for this lesson ngishare ngoba mhlambe mina kuphela uyibonile ngazi but mase nabantu ngicabanga abaseduze kwakho sebengasho nabo I think ukuthi benganakile ke nami khona kwasho wangibosa hayi mfethu ugula ngempela hayibo amasikhuluma umsebenzi nawe nasemsakazweni social media umsebenzi uyabo like kuningi obubona ukuthi yazi ucabanga ukuthi yazi mangimfonela ngizobe ngiyamhlupha uyazi ke ukuthi thina ke ebusinessini lethu lamadatha uthi hayi ke ngathi ngiyamhlupha lo muntu kanti cha awumhlupha umuntu ngempela naye yadinga ukwenza indlela ahila ngayo asisho ke bafowethu bese bengayikhali kodwa benza as and when it feels right. Your phone khona idatha usundlova data so ayisefasithi idatha babuye bangasiza masithi data sikhuzele ingane zethu
Asivele sithi data nje kuphele lapho Thabo. Awakabi khona bafowethu uyazi nje ukuthi sibamba ngala kodwa ngikhona yeah kanti ubugula bona lento engisho ngempela mina ngifundile into engifisa ukuthi namhlanje nje basizokhuluma ngama covenants ukuthi siphuma kanjani kuona sibe abantu ngempela esizo understand ukuthi ezizinto edinga ukulalela ulalela umzimba wakho ulalela inhliziyo yakho ulalela the Holy Spirit that is within you and then do as khona conversation engabe nayo noThabo konje ukuthe no angiguli kunento esemzimbeni edinga ukukhishwa okay ngiyakhumbula size sibe nalongo hayi ngoba ngigula shuthi lento ifana njengezinyo yabona ithi uthi uhambe uyokhipha izinyo bese uba right isimo sami kahle sinjalo ikona ukuthi lento nje bingakakhishwa ke iyangaffect but once yaphuma hayi ngizoba right I think mhlawumbe benganakile Ndlovukazi since we are bringing it up now sengiyabona okay I think yes that is right so injalo ke Thabo uyangizwa kodwa into echaza nina ke abantu ekhuluma thina silapha ngokwezempilo buka manje this is natural yes ngithi yabo for wena mlaleli and for me and for Thabo ukuthi this is just natural the words yes wona wodwa nje oqala and the mindset unnatural uthi uyofaka umsuzwana noma uyofaka ini lo ifakayo ini le herbal ekuthiya uya with this mindset yokuthi hayi lalela lokhu sengenza lokhu nje obusho nawe ukuthi ungene esibhedlela noma sebekunikeza ini it's just the mindset it says angiguli mina kodwa this thing yenzeka ngendlela ethizeni kufanele i-remove then bese mina ngiright yes into bangasa operate ngendlela esidinga i-remove abantu babulawa ingqondo ingqondo balashwa ingqondo indaba isengqondweni uyabona nje mina ngidila nabo labantu abagula ngengqondo ababulawa ngengqondo laba afika ayesibhedlela kuthiwa unesifo esingalapheki noma kuthiwe you have about 6 months to live yes umtshela kanjani umuntu uzumqalela uzumnikeza idate yokufa already ambulala uthini kena already lo muntu uyastressa ke manje ingane zami newila ngiyenzile ama-affairs ami iy'mali zami ezukuthi awukwawukuthi ubani uzokwenza njani uma ubediphendele kumina njengoba esemdala nosibani bani abamnakile ubhekwe already ke ingqondo yakhe yakubulala ngoba usuzobulawa yini istress manje hayi ukuthi wena ubuzofa kulo 6 months bafike abantu la thina simtshela awunalutho wena badlala ngawe la yabo manje usiyaqala umbuyisa ingqondo ke manje badlala khona umuntu wazi idate yokufa komuntu kulaza kunikeza aze kuqalela ukuthi wena ususelewa ngakho wena nje uyakholwa nawe lokho hayi iqale simcabangisa umuntu acabanga hayi lokho ebuka naye wapick up ngoba ingqondo usesebenzisa ipositive mind siyabonga and also wethabo yazi ukuthi sisalapho because khona lento mina engihlezi ngigaranta ngayo leyo ke seningangiphikisa umuntu uyayizwela yena ukuthi usizwa umzimba wakho uyawazi hayi awutshela umuntu uyawuza umzimba uyayizwela umuntu ukuthi uyawazi umzimba thina we ignore the signs our vessel or the things azishoyo bese siba surprised uma sekwenzeka bese hambile bese hayi uyazi lo ukwavela wasukeleka nje wasifashele sonke yazi Ndlovu wakhuluma nathi sonke wathi ngempela awukuqale phansi emlaleli ukubheke nje ubhekisise kahle nawe iqiniso lelo ukuthi ngisho ubani wakuhamba ungazi wena ukuthi ngisho hambe ngengozi ikhona into ebisho I can't explain this but ngiyayazi no it's explainable ukuthi sidinga ukubuyela kulento eshoyo Thabo yonke into ukuhlala ubuyise wena ingqondo yakho umuntu bekwasukeleka nje wakhuluma ngezinto eziserious out of the blue sithini hayi awukahle wena awume kancane sikube indaba zokufa kodwa siyazi ukuthi egcineni wonke umuntu uyahamba ngithi yabo asikhuzi ke kulonyaka Nkosi yami asidedele umuntu asho if you have a chance document that discuss that because naye abanye ke abamagwala ba end up bengasayikhuluma ngisefa izenzeke
ngenxa ukuthi enesisuke samthusa thina ngokuthi ene yindi yabukhuluma ukufa agcina umuntu esethula angasashonga ngempela kanti ziningi izinto ebekufanele azisho leyizela abese lokho efona nga 1 by 1 esefonela abantu ukuthi ene ekhuluma naye umuntu bese umuntu awuyazi fethu bengiqeda ukukhuluma naye yabo nawe ngale contact thintayo ukuthi mthini uyizibe ngenxa ye pride so ake sigadeli lento ukuthi mangabe umuntu eqala ekhuluma izinto ofila uncomfortable ngazo wena ngobezakhe uyena ozwayo start engaging record those things qiniso lelo ngoba sisale ne regret exactly and also notice ukuthi ene mhlawumbe ngenze ukuthi ithutshane enginikwa lona ukuthi siclarifyelwe ke or siclarifyelane lezinto lezi ebengekho clear because nambe ngitshela ukuthi ena usisi wami akangifuni mhlawumbe or uma wami uthanda usibani more than me uyabona but now uma ngabe ena sinikana ithuba seku is true amen Ndlovukazi enye into engicela ukuyibonga kakhulu ke uThabo uhleze eshumela izwi lokudla ne yabona lento kuthiwa umlingo ngiyahlonipha yabona lento kuthiwa uhlonipha sonke inkani nje okungawufuni ngiyahlonipha lento kuthiwa umlingo engafuni ukwenza izinto natural ishaya kwabona odokotela sometimes well in my case it wasn't that much okwegazi but mangabe sekufika ifile yonke into clean and then manje siwiswa yini however bamndabenhle unenye indlela yokuyichaza ukuthi sawiswa yini sona isibeletho kodwa odokotela baze basithatha sona after operation bayosihlola so sesisodwa still baze basincoma usaze sasihle saze saclean sesandla kade kusho esinye salwazi kade sidlu chronic BP noshukela yes sasifaka umlingo ngoba iBP sasifake imagnesium yonke into normal odokotela mase becheck asambisa indabeni sangiya hospital Ndlovukazi sangiya hospital Mandisi Janji emsakazweni Nanda 88.4 FM today's best radio lazi kunale feeling emnandi nje ukuthi we have you kanti lokho ngisho nje ukuthi ayikho Mkhwendo Joseph khona benkakamiyeza ukhona uThabo wakaSambothi last week sesakhuluma kakhulu about the covenants wawanaba undabenhle sakhuluma ngawo sawaveza wonke ama covenants so today kwasekuvela ukuthi ngembuzo bikade khona senze njani ukuyikhipha kule vumelwano is it possible yabo nakhona sabo namhlanje ke bazosisiza ke basitekele sizolekelelana nje sonke bafowethu and okwakho ukuthi uthatha ama notes then mesuke isikhathi sokuthi sifonelane ngo 11 o'clock you do the same or uthumele i voice note vele sizoyifunda thina or sizoyidlala ngale ku 11 o'clock but as and when ubona uzokhohlwa send ku 0 06876499969 ezakithi akaziyazi kamakade so today Thabo sizokhuluma ngizwile ukuthi khona okunye ufuna ukusifundiseke ngoba nakho kufanele sigxilise singathi sidlulile so understand sesigxila kulokho la speak impela ngoba bese how do we heal or how do we ikhona imibuzo yavela impela la speak ngayo lento even nakulokho kwesoni loba ngifuna ukuqala ngakho and ama covenants sazi ukuthi khona amahle namabi so le ndaba ukuthi uphuma kanjani kuma covenants lawa amahle wona ngoba phela khona kuhlala kanjani ngoba khona ithi inhle covenant kodwa afuna ukuphuma kwenzakalani ke uma uphuma kwenhle so ngicela udlalele clip le ngeke siqede ngoba ithanda ukuba yini khona indaba yesoul umnikazi wayexoxela yona all right asike sithi ke okay umvela sasomdikayo yabona angabi kude iyadlala yona kodwa akasondele weNdlovukazi kukhona into enzakalile ubaba uNdabenhle yazi ubengakabi ngileli undalele and ngiyazi uzoqhamusa ngazo usungena
kanti kade khona Nkosi yami ayibo yazi osibikelane nesode wangabingelele usukwazi Nkosi yami ngibingelela abaleli benanda FM sibonga umdalo umhlaba osiphe kusithanda kusinikele ubuqotho ungaqole udesime phezulu kwamagqoma kepha siphe kusithanda kuzehlisa sicubungule ukuze sibuyisele ulwazi kubanini balo njengoba umdala ibalidalile balisebenzise phela babuyele ekuthuthukiseni kwempilo zabo. Mina ngike ngabingelela yini ngoba nami ngivele ngangena. Hayi ubizile phela wathi ukhona. Nami ngithe udaba lesibiyele eceleni wasebikela uStar Glow. Ake ngibingelele umlaleli wenanda sibonge kumdali ophinde wavuka ukuthi ibe khona. Nanso ke iyamvuka. Yes. Ngishona kwi-clip. Hayi phela usokidopho sekhona ke nazo. Busambothi. Asuthi ngingumfundisi uMathosa. Ngingumzukulu wenkosi umgane kaNtshana. Basheke imbuya. Kwelasemandeni. Esifundeni senkosi uMathosa. Ngizalwa indodana kaMgandeni ubaba uShalisi Mathosa. Ufika nje ubaba mkhulu lapha ezweni lakithi. La ngithi ekhaya inkosi ubaba mkhulu ihluphekile ngoba ubaba eyindodana yayo inkosi wayecacile nomama intombi yakwaNcane bengabathula abantwana sebehlale iminyaka ewu-8 becacile bengabathula kwakungabantu abayibhincelayo abangakhona kodwa-ke ngaleso sikhathi umama nobaba basibehambe iy'nyanga ey'ningi kuzanywa bakutholakala abantwana kodwa abantwana abatholakalanga. Uma abantwana bengatholakalanga ubaba mkhulu-ke ozala ubaba wayevele yena enelisekile ukuthi uNkulunkulu wayesebuyele ekhaya sefika etshela indodana yakhe nomalukazana wakhe wathi bantu abami senidle kakhulu imithi manje namathumba ahlaza niyambona loya muntu engathi akahlale kwaNgobese okuthiwa uShembe uthi uyabasiza ngiyacela-ke ukuba-ke niye kuye niyomcelela abantwana. Wayeseya naye ubaba mkhulu Mathupha isefike bekusizi lomsu wakhe ongatholakali kwabantwana. Asebefika-ke nomama emva kwababa mkhulu sebezocela abantwana. Wayesethi ubaba mkhulu asephakameni niza kubathola abantwana. Usho umama wayesebizwa ngenyumba benobaba 8 years enganabo abantwana becacile. Nizobathola abantwana. Umntwana wokuqala nizomthola uzoba ngomfana. Igama lakhe uVele Dlozini ngoba semkhulumile nedlozi lawaMathosa ezulwini. Kuzofika umuntu omdala kakhulu wakhona kwaMathosa uyena uzofika igama lakhe uVele Dlozini. Ngakho kusukela manje ningabe sawudla umuthi, ningabe saphuza utshwala, ningabe sadla lutho olungcolileyo ngoba enizokuthola manje kuvela kuNkulunkulu kuyingcwele uyakungcolisa. Uma uyibheka uyilalela leyo nkulumo kababa mkhulu ile
inkulumo ebhalwe eBhayibhelini encwadini yabehluli yeshumi nantathu uzozalwa uSamson. Ubakhisa isifungo manje babamkhulu uthi sengikhulumile nedlozi lakwaMathonsi. Ngakho nina njengamanje kusukela manje ingabe sawudla umuthi, ingabe saphuza utshwala, ingabe sabhema nogwayi, babe bhema ugwayi kwamakhala. Sikamanowa nomama. Yebo, sikamanowa. Bahlala ke balini. Njengoba ubabamkhulu wayeshilo. Masishane nje kuphela ngasikhathi wasemthola umntwana umama. Kwase kuba intombazana kwangaba umfana. Base bethi abantu hawo uShemba kabonanga kahle. Uthe umfana nakho uqhamuka. Kamba le ntombazana ngaleli igama. Wathi umama cha. Ilindele umfana oshiwo uNkulunkulu ukuthi ngamthola. Kwathi phatha wathola intombazana. Bathi abantu simthenile uthi uShembe kwehlulekile ukubona. Hamba le ntombazana uthi noma dlozi. Wathi umama cha ngeke ngikwenza. Inkosi ngethembise umfana yathi yenza isivumelwano noMathonsi. Kwase kufika insuku zokuphela wayesedlula babamkhulu basephakameni emhlabeni. Kukhona lezi ngane ezincane zamantombazana ayithola. Uma edlulile ubabamkhulu emhlabeni kwasekuhlala ubabilanga. Ngesikhathi ubabilanga ehlala esihlalweni ukuzwakala ukuthi uShembe ukhona phakathi komzwengco nasephakameni. Umama wayesehamba eya enkosini ke manje ilanga. Maya lapha enkosini ilanga uphethe lezi ngane imbili zamantombazana uzozibonga enkosini ilanga. Uma efika enkosini ilanga sefike sethi baba ngangicelile enkosini enkulu yasephakameni abantwana ngethembisa umfana sengithola amantombazana amabili sengizowabonga nawo uNkosi ngoba bengenawo uNkulunkulu esizini. Yambusisa inkosi la yayihlala nesihlalweni yayisithula isikhashana sithi kula umfana uyena omdala kunalabo babonayo izingane lezo ibona. Umfana uyena omdala lo umuntu osemsebenzini kaNkulunkulu ezulwini uhambe ngendlela ethathelayo uNkulunkulu ngokubona ukuthi phakathi komndeni lapho engikhona kudliwa yonke into engekho ngcwele. Wayesethumela laba abantwana ukuthi abasheshe bazoba umzanyana wakhe ukuze bengamniki okungcolileyo ade kuhlanzekile. Why do I get the feeling ukuthi umkhulu ulohambelweni obuyayo? Le interview ngayenza ngo2007 July. Ngangifuna zona kuningi nginako kuningi the journeys of the soul. Abantu abane stories zesoul. Ukufika kwabo emhlabeni indlela abafika ngazo. Abanye indlela abahamba ngazo kodwa ngangidila nokuhamba kwesoul. Shuthi na 18 years lento ngayenza. Oh alright. Into endala. So ngithi ngiyithathe ngoba ezinye izinto zike yifuna uzozizwa ngomuntu othi i-experience yami ihamba kanje. Umfundisi Mathonsi le wakasithebe eMandeni ngithi uhambe last year mangewona late 2024 emhlabeni. So ngila kwi journey of the soul ukuthi njoba ngisho ithi kunezivunyana ezimbi kunezivumelwano ezinhle. Kune journey of the soul le ayichaza uDimbane ethi soul iyayikhethela. Kune soul engayikhetheli isoul ethunywa uNkulunkulu njengale ekukhulunywa ngayo la. Uyamuzwa uMathonsi uthi
babe ngabatholi abantwana abazali bakhe bayobacela kuShembe uShembe wathi sengikhulumile nedlozi ukhulume nenglozi yomndeni wakaMathonsi base beyavumelana ukuthi sizobuyisa isoul endala yala ekhaya umuntu okwaphila la ekhaya wala ekhaya sizobuyisa yena azozalwa kabusha la emhlabeni nakho ke usezala uthola intombazane bathi abantu ayikho lento yalomuntu wakho uyaphinda uthole esibili ayikho lento yakho uyahamba uShembe 1935 emhlabeni 1938 uyabona umkaMathonsi ukuthi no kushuthi ngeke wayengabonanga kahle umkhulu angiye enkosini lesikhona manje isifika ithi inkosi cha no muntu uyeza kodwa ezulwini kuthiwe before eze akuthunyelwe oneni bakhe kuyibona abazomkhulisa so nina le ndlela anifundise yona yokuphila izofundwa lezi ingane ngoba izona ezophatha lo muntu ozayo ngoba mayeza uyayizwa icovenant eyenziwa la ekhaya ukuthi nina nisezokwenza ukuthi anisezogaya utshwala nisezodla inguluba nisezokwenza kwakwakhiwa icovenant la ekhaya so wafika uye lo okuthiwa isoul endala eyafika okuthiwa igama wazwanika igama wathi kuyobovele dlozi so kuzabantu athi ingane onena ababi yayibona lento okaNkuluNkulu ukuthi indidi omdala umagcini laba beze abadala ababili bona abayingane that's the journey of the soul yingakho lento uzoyifanisa nalendaba ekubahlula 13 eBhayibhelini kaManowa nomkakhe nengilosi ethi ingilosi yakuzala indoda wayengabathole abantwana umkaManowa benomanowa batho kwase kufika ingilosi yasiyabatsha uzomzala umntwana uzoba kanje uzoyiphatha kanje nani nizomphatha kanje wenze njani uSamson uyaphuma kwicovenant iyamenzani icovenant emva kwalokho yambulala ngoba uyena ophumile kwicovenant kodwa abazali bakhe bayayazi icovenant bayigcina bamfundisa futhi yena kodwa kwase kuba uyena oyiphumelayo kwicovenant ingakho ngithe lama covenant ikhona amahle kukhona amabi kodwa nenhle uma usuyiphula kwenzakalani ifana nokuthwala ukuthwala it's a covenant uma usukuphula you're gonna pay ungagundi ekhanda yona covenant ngikwi covenant nje mina njengoba ngiyumNazaretha ngine covenant yokuthi khona izinto abantu bonke abangazenza ngisho umndeni wonke ongazenza kodwa mina ngeke ngize ngizenze because I have a covenant. Okay yo sibusiso ke sabajobe sikhona isona ke lesiso sitedeka manje nazi izindaba zinanda 88.4 FM nosibusiso samajobe sithole. Alright, sikona umsakazi Nanda 88.4 FM 13 minutes past 10 o'clock asilungiseni sikhuthaza ukuhamba ezimisweni zikamveli Nqangi ukuzazi nokuzithanda sithi come let's reason together. Thabo sithe before siyo ezindabeni bekade esilandisa ngama covenants nge-journey of the soul nama covenants ukukhona amahle khona amabi what happens mangabe kuthi uphule esihleke so awustandise usiqedile ama covenants maningi ahlekisayo ilawo abantu abamnyama asiqale la isizwe siba ne covenant isizwe a nation njengoba ukufunda eBhayibhelini ukuthi abantwana bakaIsrael baba ne covenant leyo covenant yakha lento ekuthiwa umphongolo wezivumelwano i-Ark of the Covenant yaboshelwa lapho leyo lokhuzi la kaZulu saba nento ekuthiwa inkathi yona i-Ark of the Covenant inkathi acacisa hayi inkathi i-political party ukhona inkathi into ekuthiwa inkathi ukuthi ukuveza le yashiswa amangisi ngo1849 olundi yayibekwe khona futhi ngiyibona ukuthi kwakuyinto engahlakaniphile ukuthi ngayohlala esigodlweni ngoba indawo esobala into yokufihlwa uma seniyakhile uma ningayifihlile you have to protect it ngalendlela exaka ukwenza ingabonwa because
kwabalula ukuthi amangisi ayishise ngoba yayisobala kwakhona abatshela amangisi ike iphathi lapha ayiseqhugwaneni bafe kwashiswa iqhugwane kwasha wonke necovenant abasekho abantu abakwazi ukuyenza leyo kumanje isizwe sibona siyinhlakanhlaka kanje asina covenant nomdali qhamuka nombani akhuluma kwakhe abhekele eqhamuka omunye athi uyabona abhekele eqhamuka ingakho nje kunje kungeke kulunge futhi ngoba asinayo into eyicovenant ngaleli yasonto before sifike kule topic ngaze ngalinganisa ngamabhunu ngathi aka icovenant nomdali asehamba yomakhela la ibeke khona inkatha yawo ilapha ePitoli leyo nto ungakwazi ukufika awuvunyelwe ngisho ukushutha masungene phakathi ithomba ithathwa ngaphakathi because ila kukhona lemfihlo yabo kunezinto abazenzayo even ngaphandle masubona ama symbols eGlanti kuthiwa i-Fort Tracker monument eyamabhunu bakhe icovenant as a nation as isizwe hayi individually ukuthi mina ngibona abadala kade ngemanzini kwashace yile nto yazi ukuthi nombani nje kufika imoya nalo adonsa umoya umbhekisele nalo adonsa umoya umbhekisele as a nation as stones ngenetwork eyodwa so ngeke izitha kulula ukuthi zisibambe into engihlekisayo ke ngawabelungu ama covenant labantu ekuthiwa ama elites ukuze kukhulunywa ngoma Freemason ngobani bani izinto ezama covenant kunento ekuthiwa uba area 51 lapha eUSA ekunemoya enzima kabi area 51 la uthola khona abaholi beAmerica hayi uTrump abanikazi ba iUSA bakha khona ivumelwane nemimoya imoya bese ibanika itechnology ibanike zo lo ngisho imali bayinikwa ile moya ibanika ngisho itechnology inemfihlo ze-technology le moya ubona le technology efika emhlabeni kangaka uthi wathi kunamazwe ahamba phambili lo machina banezinto ezinemoya ebanikayo le technology bese bekwazi kwa ivumelwane ezakhiwa abantu athi umuntu kufika abadala bangikhombisa umuthi othile abantu eyemithi nje akakho umuntu onezivumelwane nemoya samfundisa itechnology samfundisa wonke umuntu sikhuluma ngama mic sonke akakho umuntu okwazi ukwakha imic ayikho imoya emfundisa ukuthi yazi ungakha imic kanje ungakha imic invisible nje edonsa nje sam ngaloko ekubekwa ama mic kanje yabo nathi sibe thina yethu ivumelwane sivuma ukuhambe senze ivumelwane ezishibhile ezobuye futhi destroy thina egcineni lezi ivumelwane asinazo ivumelwane ezihlakaniphile nemoya so imoya mayifika isuke ifuna nenze ivumelwane ezihlakaniphile Good to cast them out. I guess the difference we don't even know. We all know what the moya demon. Cast out. So we don't know what's in it. Kanda kanjani emihle. Uyabona uvazanya ke into ke futhi leyo ukuthi yonke into asithi amademoni ungabisayihlola kanti ufuna uyihlola ukuthi ikhuluma nami ithi ngizovela ngivezela impande nje ngiyibuka uyaqeda ukukhuluma ngomlingo uthi uyasiza khona lwazi ndiyade kuthela ngaso ukuthi hey kade sino BP no sugar sifaka umlingo asifake imagnesium sihamba sayesibhedlela hey so normal ingane egada lesalwazi yona thola kathi masihla sekuthenga nomshini lo okuhlola iBP ekhaya bayihlolela manje lo gade salwazi yakhe iBP iphezulu lo dlumlingi normal inhle kahle lo othi akaguli kanti uyanogulayo akazi so bese ke mina ke kufika imoya ke ingitshela ukuthi izokunikeza impande zokulapha abantu angiyithandi lento ingakho abantu bengangitholi and futhi nakulonyaka ngeke ngithole because uke washo uDimbane last week ukuthi sasimkhuzi lokusebenza kwakhe kakhulu uthi lento izokulimaza uyazi into yokusebenza abantu ishaya enyameni kanjani iyagcinaza so iyalimaza mina khona abantu abake bangithembisa imali athi umuntu nje no ngenzela ukuthi noma yini mangikudinga ngifone I don't mind paying you mina ungasho nje ifixala ifix amount yakho ngenyanga uthi ngicontact nawe nomnini ngithi it's not about money and ishaya egazini kumina so yabo so bona banevumelwana ubona umuntu athi yabo lo muntu kafundisa abadala athi bathi yambona usizi nje uyabona ukuthi lento ayinikiwe kwayona imbangela usizi nje kwayena kodwa manje uthi wayinikezwe abadala
so ezethi ivumelwane zinenkinga ngempela so ingakho ngizisebenzeli as a nation siyasicela bonke labantu ababhinqa amabhayi bafaka ibandla efika lana phezulu bawusizi now uyayibuza ukuthi lezi ivumelwano kodwa lezi ezenziwa hey ama China ama Americans lapha area 51 no Bohemian Grove laba bahamba kubona hey banamandla as a nation banamandla labantu so ilezo zinto but ake sizutimbane sobuya ukuthi uphuma kanjani evumelwaneni Tombani Okay sibonga abaleli benanda FM soqala ngesivumelwano esicayi kakhulu yebo ukuthandana nonkosikazi womuntu asikho isivumelwano esiyingozi that destroys a man than a relationship with a married woman ake ngiphinde futhi ngizothi kancane nje kona ama social covenants but I'll try to put them all together though they are very different asikho isivumelwano esi-deadly that can clean you up yes closing your destiny actually devouring you financially and taking your family yakho nokuthi wayakha wena baba ingayisi kwi destiny yakho noma wena mfana uthandane nomama oshadile ose covenanted to the husband izinto zakho zibhidlike from the day you fall into this covenant and impilo yakho ingaphindi be right despite ogogo bakho abakuthandazelayo despite everybody in the family who protected you ngemkhuleko nangenxuso so a covenant with the married woman operator kanjani first it's sexual and emotional yeah emotional covenants are deadly because they don't stop all right long after senhlukene with the married woman the brain will go to the segment lana kenathandana khona okay yeah that is why uma wakuthengela ifone noma nathengela nama phone you need to get rid of that phone kanje hayi Tombani I promise you get man of walking out ngimaje sitangicingela zona like zonke get rid nayahamba indlela ukuthi mhlawumbe ngicleanse ke ngcono uyabona lento esho Dimbane ngicela ukuyifakaza ngoba umfethu ubenza ngithi grade 1 la Phumzuzulu okay uyafika ubenza grade 3 standard 1 at the time go standard 1 uphuma esikoleni ufike ekhaya ahlala etafuleni umama enzela ukudla uthi ma uyazi umisade sixoxa lenye indaba uthi umngani wakhe la kaMashu cabanga lo sisi uxoxela izingane zika grade 3 le story umngani wakhe la kaMashu uthi ngiphatheke kabi umngani wami la kaMashu but the story buwa namhlanje siyasiza ngoba sosiza nabanye kushuthi ubethengelwa ama boyfriend emthengela izonke izinto nje mayiqomile ama boyfriend amthengela uthi manje uyagula ekhaya ekhaya nje obegula kuna yonke into endlini kuhle la ekhaya okay TV marketing yini ugula ngalendlela ukuthi useyahamba kodwa uthi mayethi uyahamba umphefumulo athi nanka marketing angivimbile ngicela nikhiphe la marketing la endlini niyowalahla hayibo athi bewakhiphile ama marketing uzohlala athi na TV iyangivimba khiphane TV hamba niyoyilahla hayibo ukhishwa kwaze kwakhishwa amakhabethe endlini fanele ngawe uyahamba khambeki ugula uphelile kodwa umphefumulo awuphumi uvinjwe yilezi zinto abeyithenga uthi wakhishwa yonke into endlini kahle ngoba yonke into ekhona la iyokungcola ubeyithola ngokuhamba elana kwazima nabantu besithi ogcineni umisi usethike niyabona abantu abami mase nikhulile anofunda ukuyisebenzela nibe nezinto zenu ningahambe nithatha izinto nje ninikezwe abantu yabo it was a lesson yabo buka le it's a covenant phela ngoba sine exchange uthi wena siyavumelana mina ngizokunika lo gweni uzonginika so ngiyakuowna uthatha imali ekade isetshenzwa kanjani kwayona lethenge lezi zinto
ukubona le extremeness yokuthi ithi ayiphume ihambe mhlambe kwayona imali khona la yayilandwe somewhere yeah ndaba so bengisasho ukuthi get rid of all the gifts or akuthengele wona unkosikazi womuntu noma umthengele wona. Okay, get rid. Now she has to get rid of all the gifts. Oh, okay. Now this is what happens in most cases. Uma uthandana nonkosikazi womuntu kuba khona insanity enzakalayo wena esingathi ukuhlanya in the true sense of the word, meaning to say in the brain segment, instead of a normal function of the brain, the nervous system erupts all the time. It doesn't follow irregulation. Okay. Kwenziwa yini lokho? It's because in your brain there is an interference cognitively ebangwa ile covenant onayo. Okay. Which is made worse, for instance, uma umqabula ama private parts noma umqabula ama private parts, because ngesikhathi nimqabula ama private parts, part of the fluids that you swallow in the process, they merge with your bloodstream, causing unhappiness, pain, misery, and blocking the path towards your destiny. Let's say that akazange asho umuntu lo ukuthi ushadile unevumelane nomshado uyangikhohlisa angazi mina. The moment you get to know, walk away from the covenant. However, do I get affected? You will be affected, yes, because How? there were fluid exchanged. Cha musukuthiwa akuphe namhlanje uzosilekelela ukuthi how do we disconnect. Ukhona ama-rituals engizokhuluma ngawo. Bese siya kwi-casual sex. Ayikho into edestroye iy'ngane zethu njenge-casual sex. Okay, ngicela uyichaze casual. In-casual sex umjolo ukulalana without commitment, without any covenant of love. You know that. Because the more these kids enjoy sex, 98% of them don't use condoms. Even if they were using condoms, it doesn't matter, because the more deadly one is these emotions, the constant secretion of vasopressin and oxytholamine, which are bonding hormone. But if you interpret them from the spiritual scriptures, they cease to be hormone, but they become translucent energies that are exchanged between the two of you, thus bonding you. The reason why imshado ingasebenzi, you see, let me put it this way. Today, we are social network. Marriages today, marriages today. What this? You know, sometimes I get sick with the damage that people are doing on social media. They criticize them, yet but wholly about what they did to glamour relationship we are now. There's an example. You are a woman. Also, in a body count at 22. Then you get married with the 23rd guy. Right now. First, on a blood covenant when you broke your virginity. Ukuze abantu abadala bethi umuntu owakuvulayo akumkhulu ukumkhohla. That's a blood covenant. Yeah. Now, let's talk about blood covenants. Amaningi with these 23 guys that you slept with. Now, then you get married. What is going to happen is that every time you go to bed, once the covenant is activated. Then it means la empedeni, there are almost 22 spirits that are highly active during your intimacy moment. Bese leyonto iyenze njani iretarda deeper sexual and emotional connection between the two. 22 ayinaye nalo. Yeah, bese kwenzeka into ebuhlungu-ke bese wena uforceleke ukuthi uphume ngaphandle uthi akanganelise. Yo, usufuna enye covenant nomunye umuntu manje. 24. Number 24. Instead yokuthi uthi go back, uthi renounce, cut down and edit. Oh no, this is big. Let me tell you something. Sizokhuluma how Africans in the early dynasties used to edit DNA uma kwenzekile walala nomunye umuntu wasuyahlukana naye. Because that DNA need to be edited. Have you ever heard in the tour
humming African musicology. What they're doing, they're activating in nervous system. We have less than a minute. Okay, ngesikhathi activating nervous system yilezi into okunefanele ikhulume ngaphansi kolimi. Okay. I-humming is a regulated nervous system yakho. Ubasho bonke labantu ngamagama. So what the Christian world did, you had to know, write the names down, uswayishisa material after praying to each and every person. Okay. Oh. Whereas in Africa, babenza into simple to edit your DNA by humming. But before one's humming and drumming, kufanele kuqale uyozindla uzile. Okay. Asibambe Dlovukazi. Siyabuya hey kwanzima yabona nje ucabanga ukuthi account yakho lapho. Inanda 88.4 FM. When we return, more of the music you love. Hello K bawo wethu emsazweni 88.4 FM 18 January 2024 asilungiseni uhlelo sikulona Queen Rejoice. Yeah, hello K. Siyabonga. Dembane usasithatha usasithi noma usinikezile isolution kodwa nje kuningi engisele nakho okuningi. Ngoba manje thina sifike sigana sibe nevumelwano ngoba ngesokuqala nje abantu kufika esangweni kusuke sekuyivumelwano leza ngithi kuningi okwenziwayo ukuthi kufikile abantu esangweni baba bakhuleka kwathiwa baba wahamba wayogana kulesi sibongo okokuqala nje kube ngakafika abafikayo vele omunye obreake ivirginity omunye okuthola isingane yokuqala lo osefike esezothi baba womunye futhi ufike ke wenza isivumelwano ke nalo mndeni loyo usuke lapho futhi siyahlukana futhi lapho usuke ingane futhi zalapho esezibiza lesasibongo. Yeah. Then what happens to the brain? What happens to the brain? Then the brain becomes loaded on one side. Kanti fali ingqondo ibe loaded on both sides of the brain. Ngesikhathi ingqondo loaded on one side of itself. Yes. Then it's mental health problem. Yo. Okay. Akasithi nangoke ubaba uMezi. Thana nonkosikazi womuntu. Now he wants to walk out from the covenant. All right. Ukhumbule at some stage ngesikhathi ni exchange ama gift nemali lo mama wathatha a covenant money waphi ingane yakhe wayifakela ipetrol emotweni wenza ukuthi so ikushuthi izingane zikalo mama now ziphakathi kwi covenant wathenga ngisho ukudla uma wathenga ukudla kwayodliwa ekhaya le ngane zadla ukudla uma kwe covenant so kufanele manje uma yena ayokhipha zonke izingane zakhe kwi covenant yakho naye same ways nalo wesifazana othandana nendoda eshadile ngisho mina usakhuluma ngomuntu wesilisa othandana nendoda eshadile kodwa sengikhulumela iside lika ma ngoba elika baba it's even worse. Yo. Ubaba would have been born and parented by a very good mother who used to pray over him, dote over him, send him to school. Once uma ekhuluma ama blessings kwindodana yakhe, you'll have a fleet of cars, ingane zakho ngeke igule, you'll have a wonderful wife who will respect you. Ashade nonkosikazi ohluleka ukuconnect again emotionally kodwa prepared ukusustain umshado azathi indoda yami ngiyithanda kodwa ngizoqhubeka ngoba asixabene sibangilutho I've had a lot of that ngizohlala emendweni noma ngase ngingayithandi indoda ngoba asikaze sixabane ayikho futhi into engimazela yona ublockwa wena ngalama covenant onawo with your past and this particular married woman othandana naye now uthola ama opportunities big business owalose ngo 10 seconds wema imoto iphuka esangweni ngesikhathi ye board meeting gcina ulungisa imoto meeting iphele ngalana leyo blessing ibisi ya shiftwa iye kule ndoda oh yes the man is going to benefit or lada nonkosikazi wakhe oh yes he's going to benefit from your own blessings. Phela ama blessing awakwazi ukuspraya aye in wrong places and if there is a gap what nature does it does something amazing if there is a big vacuum the nature will close it down so kufanele le blessing ngalo baba isuke kimi yami isuke iye kulo baba to compensate for the mess that I've done by violating umbhede wakwakhe and violating his sanctity yomshado wakhe
neingane zakhe lezi sengifa ku covenant. Yeah. So singayithathi kancane, those are both emotional and sexual covenant. How do you walk out of them? Is simple. First fast. Now be careful, irreligious fast, I have a respect for it. But if I study fasting in ancient Africa, especially with 13 and 12 dynasty, kwakuzilwa izinyanga izinsuku ezintathu. Okay. Yeah, ngoba thabuba bengabali Gregorian calendar bona ngithi they were using an African calendar. And two, wawungeke nje ufasta ngisho inyanga iyephi, you had to look for a specific time, especially kwakufasta uminyanga igcwele. I've never found out why that. Then ufasteke lo 3 days, then immediately bese uya kwilokuza kwi ritual. Now akasiqhubeke Miki, this is going to go deep now. We can go deep. Angithi ke manje lento sengiprescribela for abantu bamanje. In the world impepho ayifani. Okay. Impepho yase Australia ayifani nempepho yala eSouth Africa. Okay. Because le mpepho yaphe Australia isetshenziswa ama aborigines ta. Yeah, ineltra no basibakhona. Yini ama aborigines? Abantu bendabuko bakhona. Yeah, oyethu iyundo bakhona. Then bese kuthi eMexican impepho yakhona is very potent. Ayifani impepho yase Mexico iyayisetshenziswa makenzwa ama blood covenant laba bebethatha ivirgin bayise ku Ankara pyramid, then they'll cut the throat kwenza blood covenant isetshenziswe le mpepho. Okay. Yeah, that is why when in Mexico igazi ngeke lime lapha. Hi. No, that thing wants, so they need to go back to those people laba benza khona ama blood offering. Oh, that's why and correct. Yeah. As long as benga correct, there'll always be mayhem in Mexico. Mexico. Yeah. Right, okay. Yeah. Now nalana ke wena funa impepho yala local. Uyishise usugezile kumuntu benqunu bese either umaphezukwayo umephezukwayo umuntu osifazana uxabela zephezukwayo ikungene khona impela eminyangweni yetempele inyuke nawe. You. Yeah. Okay. Bese ke uyaqala ukuthi ngiyahlukana nobaba umyeza ngothando wayengenzondo. Ngiyabonga ama experiences oyizinto ifundise ngithole ku relationship yethu. Ngiyazi bengidukile ngoba kunevula nomyeni wami. Bese ucela intethelo khona lempepheni kumyeni wakho bese ungena emndini wakho kabusha uthi sengingena kabusha ke emzini wami ngothando nangesivumelwano esisha esengisenza nomyeni wami. Ungakwenza lokho ngemfihlo. La kwenza wedwa vele kufanele ukwenze phambi kwabantu. Ngisiza confess. Hey, there's no need for confessing it nje uzodestroy ingane yabantu ekuthanda kakhulu ya. Mina into bese uya emalawini nase kuma bedroom engane zakho. Right. Ufike ke ukhuleke khona. Wenza isinquso ukuthi ikamela likaNtombi danami ngicela uphume ezivumelwaneni zami zomjolo nobaba umyeza. Uhambe uye labafana bakho uthi ngicela ukuthi kuphume. I've seen something very peculiar with Queen Rejoice. Do you know that kuyakwenzeka into strange kabi umama wachithe eshadile. Inkosana yakhona ithi miganwa unkosikazi wayo vena chithe exactly like mother-in-law did. The covenant eyangena ubani? Umama wale khaya. Yeah. Then sidluleke siye kwawemali ke. Akwaqedile owesex maningi athi kakhulu. Ukuze ngisafisa ukwazi eside lesines. Ungakafiki kwemali sekulawo ukuthi ubona ingane seyifuza umama. Nadanto yamasiko ibuyihlupha. Ubaba uMbhele wakayikhuluma lento makukhulunywa ngoba abantu benza namasiko kuthiwa umuntu maseshonile uyabuyiswa. Ubuyiswa nesigebengu la ekhaya. Masibuya sokwenzani? Soqhubeka into sizofuna umzimba so hosta kona bese siqhubeka bese niyabona ingane isiyenza lezi zinto ngoba ibuyisa imoya bengafanele niyibize kwakuyibiza ngoba yayenza izinto ezimbi nitina hayi manje isiko ukuthi mase kuphela unyaka kufanele kenzele umsebenzi wakhe abuyile wayihlupha lo muntu mayihamba kahambe futhi mvaleni angabuyi ngoba wayihlupha. Ukhunde Joyce ngiqale ngicorrect abantu tha. Baba umyeza sizokwenza sibuyisa uma ngithi hayibo usana ukumbuyisa. Ithi nina
ni celebrate isikhumbuzo yeah hayi kodwa uthi niyambuyisa ngoba nithi niyambuyisa nenza into eyingozi kakhulu isikhumbuzo sokuthi sahanjwe lo uma simple as that then bese kuba khona ke Ndlovukazi into ebuhlungu engikhalise sengiqathela ama intimate covenants lento ukuthi uQueen Rejoice ahlale ethi kuthina yebo ngishadile okay kodwa ngeke ngimkhohle indaba and that was a boyfriend. There is a very deadly covenant ongane ngiyena nondaba ekufanele uphume ngiyona ngoba leyo covenant izohlala enganeni yakho yomfana. Sure. Yeah, strange enough izohlala enganeni yomfana because that's a male to male covenants are deadly and dangerous. Yeah. Then bese ukuthi kwenzeke uganwe emzini orongi okwenziwa izinto ezirong kakhulu. Kukhona into esizulu hayi esintu eyikhulunywa abantu ukuthi uma ufika emzini kulokhuzwa uthakathwa nawe thakatha that's very wrong. Phela khona ungabuzi lo. No ku-wrong Ndlovukazi ke ngibuza. Ake ngenze example. Right. Uma kwenziwa itatu inkomnyama wenziwa kaNdlovukazi. Inkomnyama. Yeah, inkomnyama etatu. Inki omnyama otatu wenziwa ngamathambo abantu human bones. Hayibo. I promise you. Wenziwa nge-human bone because it sticks into another flesh. Okunye ngaphupha kuke. Sure. Uthaba ukhulume ngama blood covenant. Ngesikhathi iBritain especially King Charles. Wayenza sure ukuthi abantu abafile baqale ku drain igazi kubona. Lela gazi dali expensive kabi. Ngoba lalisetshenziswa by the king that to drink that because babe collecting igazi lomuntu ongasekho it gives you a long life. Sure. Now, AmaKrestu, when they took a blood covenant to Jesus, it was because they thought by drinking the blood, they'll have the long life of Jesus. Nanda abasebenza namanje kade benze ko Epstein Island ni Andrew Watley baphuza igazi lengane. Baphuza igazi lengane basakwenza namanje. Alibuza nje. Siyaya manje ngomanje. Nephuza igazi la Jesus. That's a covenant. But which Jesus are you drinking the blood? I hope I'm not. Now, it's tricky in the Jesus negazi. Kuya ngokuthi imuphi uJesu omdumisayo. Waka wakhuluma uNdlovukazi lento ozothi maye. I'll never forget that ngoba kungenzeka ukuthi wena udumisa uJesus Penpandira. Nkosi yami ngibhizi ngiphuza negazi. Manje uphuza uya. Na ulokuza uma ka Penpandira wayidesa ngomzimba ene tavern futhi. Uma ka Jesus Penpandira. So na uma sithombe endlini sakho kwesika Jesus Penpandira, then you are likely to follow ubumnyama kwa Jesus Penpandira. Emakhaya kunesithombe sika Cesare Borgia. Umfana ka Pope success. Yeah. That's why ibona ke kubhlungu kanje empilweni zethu because silandela ulokuza uCesare Borgia. Cesare Borgia. So ngizama ukuthi ke uma usuya kuimali imali imali inesilonda I call it money wound. All right. Kukhona into engeke creator ngiyikhuze uma ninonkosikazi creator imali engenayo ngaleso sikhathi bese zithi ingane baba sicela usenzele ukuthi ubusuthi we can't afford we are entering them into a poverty consciousness. Okay. The covenant yani poverty. Yeah. So what you'll find in South Africa among black people have constantly actually entered into a poverty covenant in England. Any covenant we find it in religion. Blessed are the poor. That's a covenant. Blessed are the poor, a covenant that has destroyed. Ankathala ukuthi ungasebenza any religious semantics we defend aliento. Injengobuyisho. Let me warn people about the subconscious mind. Umuthi ngumgodoyi. Akuyona ijoke leyo. At some stage uzobehave njengani njengenja. Ubaba uMbhele may his soul rest in peace wathi ngiyanizwa defending ngulube but ugcina idimina yakho. That's the statement. Wathi nedimina yakho igcina isinemngulube. Ugcina uyinuku nje ugcina ungasayithandi kantini iDNA yengulube has written itself into your system. Wejehova
Yep. So angisho ukuthi ngamanye amazwi we are caught up with religion. Religion, there's nothing wrong with religion, but I've got a problem when things you say with religion are writing into deadliest covenant. Awukwazi ukuba nemali ube uthi babusisiwe abampofu. Ungakusho lokho uma ufana nabo Bushiri nabo bani abathi babusisiwe abampofu kodwa bona bebeyithatha bethi letheni imali beyisebenzela ukuniqola leyo abafuni bona ukubusiswa bona baflya nje ba bling kubona sabusiswa phela bona they are the anointed, so nina lethani imali kumina nina nizobusisa ukuthi bempofu niyobusa phambili. Okay, akasikhulume ngecovenant that abazalwane actually enter into with their pastors. All right. Okay, there are clients of mine who have come to counseling, but miyazazi nginenkinga. Ngikhanukela upastor wami ngathi yeah, no, definitely yeah. Ngiyamkhanukela even when I'm masturbating I fantasize ngopastor wami. It makes both married and unmarried pastors. Okay. Now understand that ukuthi sekwenzakalani lapho. This is a wonderful woman ongene kwi sexual covenant, spiritual sexual covenant no pastor wakhe. Kukhona ke into inappropriately that pastor is doing sexual. Oh. The principle of psychology says you're as good as your psychologist, you're as good as your psychiatrist, you're as good as your doctor, and you are as good as your pastor. If your pastor is involved in very dangerous sexual darkness, kodwa kwazi ukunikhulekela at the altar nibeka izandla unibhalela icovenant yobumnyama bocansi lwakhe. That's why ke kule sonto nibondana nidlana ufetshwa kwenziwa yonke into ama sexual covenant, because he is leading a church with very deadly sexual covenant ngoba izinto yena njalo ayishumayela under the verb uyathi umbuso wezulu ungaphezulu asimthande uJehova sizinikele Yesu kodwa ngala kubephuma under his tongue. The sexual covenant. And what I found amazing, it is the spirit of covenant sexually that tends to stick instead of the word of Jesus. Ngoba the brain gets stuck repeat into fanayo. This is what happens in the brain, Ndlovukazi. Njengokuthi umbuso wezulu usufukile bangcwele phendukani kubi iyami brain. Ngoba lento isizwe more than 3 million times. Oh yeah. But lokhu angakukhulumile kocansi ikona ukupermit kuye kufika ustick kumina kungena kalula because it's even more spiritual. So bese siyeqaka siye emalini kukhona abantu abanemali Ndlovukazi. Alright. But aphukelwe izinto njalo kufanele spende imali uma ke waba nemali konke wrong ezokwenzeka ezodlala imali athole u3 million udinge aspend u800,000 rand elungisa umuzi wakubo uphephukile kodwa ngakubo kwaba nomncane kodwa kwaphephuka kubo kuphela. Khona ke covenant umuzi wakubo is well built. Yini engaphephuka ngemizi kade yabakhona emdalane neyothalene emkhukhu yangakuba kuphephukanga kuphephuka umuzi wakubo. So what he's doing le sivumelwana naso semali sesiye lapha emuva. Siyolungisa ngani ngokuthi kufulelwe kabusha. Now wenze gazi nemali kucishe kube khona into efanayo lapha. Once waba nemali kodwa unamanga ucorrupt unfaithful imali yakho izongena ku corruption ku unfaithfulness ngoba une covenant nale moya yomthathu. Uzoba nayo imali igcwalisaka kodwa isaka linembobo le mali yakhona. So for every lie you take, there's an amount of money that you have to pay. Okay, I'll make an example. I had a client who was always late njalo bamnyenza into sangazi. Uma ngashiyanga ifoni khona kuzokwenzeka. Uzoshiya laptop. Yabo. Ngathi mina akubheke ukuthi what is going on in your life. Khona izinto ezitrue and khona ukungathembe kokukhulu okwenzayo. It's either in this business or it's within your family structure. This has become a covenant for you. So njalo seka 8 wena ujika elokuzaneni egateway uyogibela ibhanoyi ubuye uyolanda iticket lebhanoyi uyolanda iselfone because you couldn't go without it. Kukhona into oyilungisayo.
and it's expensive for you ngoba uma usubela back airport sefuna ukhokhe 2000 more lo 2000 wona ke penalty yakho le. And another example, kwakunothisha Thabo wayephintsha in business like a photocopy. Computer ngelokuza skole ngikwaskole engathengi amaphepha. Ngase ngithi mina ungawarisheki mem at some stage uzoyikhokha lento. Yebo. Ayengamphantshela amathayi. I just remember I bought Michelin mntakama Michelin. Did you hear me? Michelin tie. Ay, la vela bobo. I'm not happy of bad news. But kukhona izinto inappropriate that you do. So le mali yokufotocopa nokuthatha into zesikole isenze kabuyibuyisa uzokhokha khona emathayini. Hey. So ama covenant emali swabhala kanjalo. Yes. And bese kuba khona a negative acquirement of money. Uyithole leyo mali. You know. Now two things could be possible. Uma umuntu wesithisha sebeyakwenza ke nabo abantu besisa lokho ulalile ukuze kuvele le mali. Yo. Yeah. Khola izobhujuka khona izohamba because it's been badly acquired. Yeah, izohamba izoserve ya covenant. Ngani nandlovukazi? Ama covenant ayakhungwa sithandwa sami. Ayakhungwa yebo. Oh, discuss. Munga sayikhungi ngiyabheda. Hey, all right. Sibusiso. Summer jobs. Sekhona. Inanda 88.4 FM. Malini uthunyelwe abadala 15 minutes after 11 o'clock uthunyelwe abadala nakhona singasho abantu abadala sesha abadala sabahambe emhlabeni usuthunyelwe ubekelwe uthunyelwe kimi angaze indlelani ke mhla 18 January 2026 Sunday inkosi yami ngiyagcina ngisibonga umdala uthi ngikhona I'm so happy yabona mhlanje nje usukulami kodwa ke asiqhubeke kukhona isikhathi la akayichaza khona ubaba uMbhele indaba abantu abadala kodwa sikho kuyona namhlanje ngiyafisa nje sitetele ngoba ngiyafisa ilanga siphinde sikhulume le abantu abadala abantu idalo yini idlozi yabona because 2026 I think ile nje sisibuyisa lokho esikufundile bese sikwenza manje zama ukwenza practical kuzosilekelela kakhulu so namhlanje undaba enhle has touched on into uThabo nje eqala wasinikeza ivubulana ezimbi nezinhle wathi kwenzakalani so now as indaba enhle singenela kulezi ivubulana zocansi bengazi umuntu wa breaker ilinto zayami ivegility nayo ke phela hayi ithina generation esicathe sakhumbula enye bakhona ke nengcosana laba bangasakukhumbuli phela ngithi kodwa kuyaze ukukhona wayibreaker so kuzobaleka lento sinawo notshwala it's very unusual yeah wase esithezele lento abantu kuvukazi imali Ben Homes yeah bashisa amakhaya abantu ngenxa utshwala no umuntu ushisa ngenxa kwabantu oh yeah ashisa umuzwa wokupanisha abanye abantu thaba baye bashisa ikhola abantu which is interesting a covenant with anger Tibana okay ungabaleka kakhulu okay ngicela ukusondela sizosuka simbeke into no right okay so bese uthola ukuthi lama covenant yena umuntu kodwa ithavena angayishisi mangaka ama thavena akashiswa ingale yankathi evalwa kuphela hayi ngisho kuphela but manje abotha yikho ke manje document manje ukuthi kuyena abantu that Ben school spend their family home roads and all everything Ade ngibone Limpopo njengoba kunezikhukhula ezingaka abantu bayothenga utshwala bebuthole ngamakesi behamba ukuze bavaleleke how ilokuzi abasacabanga ukuthi bangamuka ngempela bedakiwe bamuke bangatholakali a covenant notshwala Nkosiyami okay going back to money yes Ndlovukazi Thabo Queen Joyce yes umuntu uyiconduit alright umume you see if ungifaka uthando la kuwena ekhanda ngil downloader bese liphuma kwi-aura yakho kuyakwenzeke liveze imibala engekho healthy
okukhombisayo ukuthi kukhona experience uthando lufikela ifica ngaphakathi kwena. Mina yeah. So when you are now broadcasting shame, guilt, poor self-image, so umuntu ose-experience lo thando akasa-experience uthando lu-pure, kodwa mina ngesikhathi ngidownload uthando belu-pure, energetic, lu-purify. But as you broadcast selikhombisa ukuthi senama-viruses nama-dents there and there. A human being is a conduit for divine prosperity and money. It's and money. Yes. Okay. Kusho ukuthi umuntu umume. Ulwandle okudlula kulona imali nezibusiso zayo. Ngokudala kwakhe. Umuntu edaliwe. Okay. Kodwa umuntu ume nogcopho ngaphakathi. Kunezinto zobumnyama. Imali even yenza umhlola ingayi la kufanele iyakhona. Kodwa ihambe iyogcwalisa izinto zobumnyama. How? Okay. Yeah. Leaving that person with poverty. Bese kuthiwa kodwa okungixakayo, he's making a lot of money but with nothing to show for. Hayibo. Uyenzani manje? Kanti imali iseva lobumnyama obungaphakathi kuyena enhlizweni. The last example, you'll find a very beautiful woman, elegant, well curated, well groomed. Approach her, the conversation and the next 2 months is glorious. Unele umfaka ulimi emlonyeni usathane uphume khona olimini vele ngenyama. Then you realize ukuthi uba kahle lo. So the love that you are giving is now exposing the true nature. Sis. So nemali kuyakwenza ke lokho. Thatha ubhuti asebenze bese kuthi imali athenge ngayo umzimba. Yeah. Athenga umuntu athenga abantu besifazane. Oh okay. Yeah, kusho ukuthi ngaphakathi before imali unenkanuko. So imali sivezani kuyena inkanuko. Kukhona abantu abanosathane kodwa kwenzeka imali ifike kuyena because of blessings. Then imali ibisiveza ubusathane bakhe. Hey, you know, there is a covenant. That covenant is affecting him, making him ukuthi imali ingahlali esandleni kuyena. Bese kuba khona abantu abane covenant with hoarding. Akakwazi ukuspend uyasaba because une childhood trauma. Okay. Athole eningi imali angaspending ngisho isent. Avena shona. Family to your bank is sitting with 12 million. Ayikhubazi. Wayengaspendanga and unamanye ama investments. Lo muntu ugula cishe wafota ne medical aid. Uma sebebheka ku medical aid uye kanye kabili enyakeni esibhedlela. He never followed up with the specialist, akazange ayenza ama medical checkups. Okay. Ngoyibona ukuthi nje izosifiphele uzospenda kabi yabo. So money has a way. Bese kuba khona abantu abayuza abanye abantu for money. Ukuthi sizobulala ukhonjos in order sithwale ngaye. Okay. Bese kuba khona futhi enye into ube khona umuntu ozofuna ukulala nondovukazi. Kanti uthwele uzolahlela ubumnyama ukuze aqhubeke yena. So kuye kwenzeke abanye abantu unfortunately nabesilisa by the way. There are so many young men owalala kanye nosisi emva kwalokho into zakhe zonke zonakala wafela esikoleni walahlekelwa waqhaqezela wantshontsha ifamily zimuse kumuntu obonayo kanti walala nomuntu. And what I found amazing Thabo, ever ziphuwa izangoma nabantu ababonayo abakwazi ukufika out of that wena ngazi wenzwa. No, hayi ngoba bephuwa, it's the same spirit. Oh, it's the same spirit. But asikwazi esandawonye nje kufanele lise ngoba siprotect isinye spirit. So asizu asosho ngoba vele izinto zombuso wodwa. You can't explain ingane iphuma university with a degree. Uyaphela ulaye 9 years 11 years, no imagination, no creativity. Akakwazi ukwenza lutho instead abe yiphara. Akhohle nalokho akufundileke. Azagcina sakhohle nakufundile abe yiphara. Leyo yazi ngenaphi.
kuleso ikhuluma next week ama covenant technology ngoba wona abuya thathe your brain rot nokuthi mhlawumbe ngesikhathi wenza i-third year yakho holela nomuntu othwele ngoba isikhathi esiningi i-covenant yakhe ikulento ikule technology bangakho kezokhona olala nomuntu othwele lo muntu othwele kanti uzolahlela wasiya disappear mesulale naye wakushiya nalezinto wagreda waqeda wenza yonke basha ama one night stand phela laba bathwele akabuyela kwesibili akabuyeli ngoba phela uzophinda futhi ayigaxe kule yanto yakhe alanda into yakhe yabo yikho kufanele angabuyeli afanele abuyele and le because I've actually cancelled some of them ziyakhala ikhale kwi-counseling ithi baba what did I do everything was okay buka nje baba cell phone ngithengele yona this child is owning a 67,000 rand cell phone ayithengele lo baba uthi this is what happened ngoba ngifunele history tab this is very interesting tab thank you for sparking my mind. It goes like this. Lo baba lengane we dated for almost 3-4 months. Kulo 3-4 months akayisplashanga a Louis Vuitton bag athi mina angirashane ke ngocansi. Amabongo etshela lengane izizixoxa ejazi akayihluphi ave gentleman yabo ukafike abhuke bese ethi nje kutaleni kufale ngekhaya kanti usalungiswa la ihamba khona inyangeni yakhe imlungisela lolu suku naye ukuthi ugeli kufanele abe purified kule space wenza sure ukuthi akaboni umuntu that's why usetholelo ngoba usethe naye ukuthi azafuna ukuthi she's being set up for this night naye akaze 3 months akalazi gentleman kababa umthathayo ongajahile awu yabona ke the days pre sleeping ubaba mhlawumbe uzodrop 200,000 athi ngifuna lo 200 ngicela ukubona ukuthi ingane enjani cabanga kanjani because you're not going to come after 2 months usufuna 200,000 yabo kumina kuzoveza ukuthi nginomuntu onjani empilweni yami hayi ke ingane ivene iluze yonke into sibe sekushona ithi manje kanti sihlangana nini kanti iyolanda umonakalo ongakazi uzubona destroy future yonke yo destroy future yonke one sleep ubaba bese shintsha sim card sekuphelile yo Dembani manje ithini ke covenant yalaba ke because bakhona abantu abanenhliziyo ezimbi abakhela ngamaqhuba abanye yabona nje abadestroya abantu in the process yokuthi bona bathola imali iyabasebenzela futhi into yabo ngaleso sikhathi but they die abashoni kahle bafa bebola lapha ema ICU bengakwazi ukukhuluma bevukela izisu kuthi abanye bagula kumanje ngababona benayo yonke leyo nto baphila kodwa nje bahamba udokotela nje baba no dementia futhi evibathanda ke dementia aheme unayo yonke lento kodwa akaphili akengikazi dementia umuntu othwele akukhulu akuyona akasho it's not a neurological dementia kukhuluma lemimoya thawo kukhuluma imoya bangathi manje dementia konke enginokholwa kuyona ukuthi mhlambe afterlife yakhe there's some sort of a punishment cabanga kwami uzobuya phela naye ayoba uyo angikhothi igroup yes igroup zinemoya yabantu laba bakusebenzelayo nawe mawuhamba la uyakulesa sigroup nawe uyosebenzela abanye nkosiyami uyofaka kwezinye igroup kwa wena bese niyambuyisa ke seshonile lo muntu esesesikuthi alright ake sizwe la umlaleli nanguskills ngizongena ngaye bengithi ngizoyifunda kudala ungangeni ngisho emoyeni le awungene ngaya lento uthi habe sigaqela kodwa ngalawa esizalelwa kuwo enziwa amakhehla nezalukwazi ngoba abasichazeli lutho ngawo ila ama covenant ke asekhaya uthola ukuthi kukunosiko lala ekhaya lokuthi njalo ngonyaka kufanele kuhlatshwe uhambe kambe akuchazwanga kodwa nje njalo every year la ekhaya kuyahlatshwa kuthi mase ehambile le makhehla nezalukwazi awashoyo kuvele kuya kuhlatshwa la ekhaya mhlamba umunye ayisindisele omunye azenzele ukuthi mabeyeke ukwenza leyo nto each and every year ke lo bekuhlatshwa ngayo kuzofa umuntu
isiza ngengozi isiza uzodutshulwa isiza uzogwazwa ngoba lemimoya le ivumelwane ezazenziwe yilabantu bala ekhaya zazithi thina sonikeza imali mina ngizosihlabela inkomo eziwu4 njalo ngonyaka so it's a covenant nemoya ethile le abavumelana ngale akusho ukuthi kwathwalwa la ekhaya ukuthi nizochitha igazi ka4 noma once a year omkhulu angabesasho nizovele nihlanganise nale inkomo bese kuthiwa ngoDecember la ekhaya siyahlangana sibe ifamily kuvele kuhlatshwe inkomo kusokunephathi kube kuyabuswa ayikho into ebuswayo kondliwa lezi ilwane lezi njengoba kuchithwa igazi elingaka la ekhaya ngoba now mase nina sebehambile labantu abadala mhlawumbe umndeni nathi sesiyibhizi sayi ekhaya mhlawumbe kube nokuxabana futhi kwabangwa ama asset la ekhaya omunye aduba ishonelele anisayenzi lento now what happens le yamoya eyenza ivumelwane la ekhaya isizohlaba umuntu phela ngoba ayisahlatshelwa so sekufanele izizwe ezihlabela yona every year kuzongcwatshwa la ekhaya ngiyaxawa ni why every year kuyangcwatshwa la ekhaya it's because kunezivumelwane zemoya ukuthi la ekhaya ngonyaka kuzochitheka igazi so instead yokuthi kuchitheke lo muntu kuzochitheke lesilwane ngoba nizalichitha lesilwane lo muntu azoyihlabela umuntu asedona mhlambe before sekelo masobo esibuyeni umuntu othi yini ngempela uze kuthiwa kuxhelwa 4 cows asambe in 18 zimbuzi yini kuze kusho njalo kufika sifika kanjani lesi statement mhlawumbe khona umuntu okwenza leyo nto noma wazi akasibekele ukuthi kukanjani Ndlovukazi ngicela sibambe sithi nje shwi sibuye khona manje ivumelwano ukukhokho ngasho Inanda 88.4 FM. When we return, more of the music you love. Okay, welcome back. Asilungiseni isikhathi u25 minutes before u12. I mean, khona babindabenhle thoba Sambothi Ndlovukazi Mapule Queen Rejoice. Hey, I'm back. Okay, Dimbani ayikho into engifisa njengezivumelwano esihle nemali osiyami wala phela wena angifuni ukuthola kanjani wesihle ngishilo nje hayi uthatha lento nje ayinabu manje noma ngisesihle kanjwa yini ngifuna imali ngiyayithanda bazalwane ngiyayithanda imali futhi Hlabazathela phansi ngiyayithanda imali hey babudabethu ngiyayithanda imali yabo sometimes I understand 2025 wami uphazamisekile bengekho right sometimes ngibe ngithi nje kodwa indlela engisebenza ngayo I feel ngathi angakatholi ngendlela engifuza ngayo ngisanethemba lokuthi ake sibuyileke manje lapho sazalwa esizweni esirong sazalwa esizweni esirong sinenkinga nje yesizwe as a whole ukuthi ke vele sisezweni esingenazo isivumelwano kahle nesizwe qasamse umlaleli nangu uxoliswa Ndulu uthi ngibingelele ngisacela nisifakele ibreadcast ya last week le emoya okay sizoyifaka othi ngibone uba umunye okhona basheshise nje ngibaqede la Emmanuel Nene uthi we will be listening baby before I kuphelile ke Facebook okay ithi ngithi la all right angiqale la sipho maphumo okay ngingeza la manje okay kusami konje betheni ake ngingele sorry usabheka lapho okhokho bethu basifaka enkingeni akuphumeki kalula kulama covenant true all right sasiqhubekeli ake ngibingelele ku Asilungiseni ngibingelela baba Mnyesa Queen Rejoice no baba Sambothi umvelase lo angiyena komuntu ama voice notes kodwa ke ngenxa yomsebenzi engwenzayo namhlanje sengithaye kuze kuphuthume usakhuluma ngama covenant emali omunye umfundisi wayefundisa ngazo indaba zemali ekhuluma ukuthi uyazi ezinye izinto esizifaka einganeni zethu singekho aware ukuthi ngoba une credit esitolo so uhambe uyothatha impahla ngecredit uyothatha ubisi uthi uze ukwelete ukudla
okuzothi uqeda uyothi ukukhokhela ubekade wayo kuyokulahla impahla esithathele izingane zethu ngezikweleti ngoba uthi ngine credit ufaka izingane zakho emkhubeni wokukweleta unaware. So ezinye zezinto umyeze sakhuluma ngale sihloko ukuthi ngempela singabantu okunye sikuthatha singanakile ukuthi sesiyifaka kwezivumelwano eziyohamba indawo ende. Silokho sikhala ngokuthi imali asiyiboni ukuthi ishonaphi, sikhala ngokuthi impilo zethu asiyiboni ukuthi sishonaphi, kanti ama-government amanye safakwa abazali, amanye sasingenela thina singazi ukuthi sesiyayibophezela kulezi zinto, sekuyimoya eyohlala isilandela nanoma ikuphi la siyakhona. Ake ngidedela abanye ethuba ngiphinde ngibuye khona okunye ngikukhumbulayo lapha ukuthi uyazi ezinye izivumelwane siyangena kuzona kodwa manje ngenxa yokuthi ekungeneni kwethu asi understandanga imigomo nemibandela yaso sigcina uthola ukuthi awu benefit kulesi sivumelwane kodwa futhi siyakhandla. Bengilalele lapha omunye ekhuleka la elokhozeni emsakazweni uyakhuleka sengiyacabanga ukuthi ngokwezi likaNkulunkulu lithi masikhuleka senze kanjani. It doesn't say asiye endlini zethu sizivalele sikhuleke khona then shouting emgaqweni, of which it's opposite. Now abanye baze baphume kwiinkolo abakholwa kuzo o bashintsha amasonto ngoba bethi izinto zamayiphumelela iqhubeki lapha ya ngenxa yani ukuso lesisivumelwano, but the procedures yokwenza akayi understand, abona okunye kungamsebenzela. I'm not saying mhlawumbe akumsebenzeli ukukhuleka kwakhe nani but bengibuka nje nalokho ukuthi ezinye izivumelwano singenile kuzona sathi sesiyakholwa sesisindisiwe o ngihamba inyanga, but ekwenzeni kwethu ke kulokho uthola ukuthi umuntu ulanda umuthi awusebenzise u2 days 4 days usekhathele phakathi nendawo useyoshiya futhi useyekile and akusenzeki lokho ade ulandele khona. Angibonge lapha ithuba. Ngicela ukudlulela komunye ngicela ukucaca ba. Yeah. No. Ukhuluma iqiniso. Ukhuluma iqiniso Ndlovukazi. And we can't harm nginqendise ukusiphinda ipower over yena. Yeah. On the contrary, bengifuna ukuvalidate lento ayishoyo Ndlovukazi. What are we going to do about dark covenants that were introduced to us by religions and by families and family religion families and because religions. we've been exposed to things that honestly we do not know. Indaba yamabhakede kuthiwa elakhi ibhakede elingale Okay, ngizokwenza example. Last Supper is adorning our families. Oh, okay. Yeah. Last Supper, who were these people who were modeling Last Supper? One, it was yenzelwa Lokuza Ndlovukazi, yenzelwa Maria del Grace. Okay. Which is a brothel, a lesbian that came from the Vatican, yes. Yeah. And then in Tombi Pope Borgia, Julie Farinas, we had one model Jesu. Oh, okay. I didn't pay the food. So Jesu model obani, girlfriend ga Papa. Girlfriend. Last Supper yayenzeka bona bese bemodela lezi thombe sisibonayo kuhleli o isithombe. Oh, okay. So let's talk. This girl was sent to Jesu again, uJesu lona. Girlfriend ga Papa, just fazana Julie Farinas. Oh. Then bese kuza ku spirit set. We lesbian. Yeah, no, why Julie and Papa. Oh, okay. Yeah.
The majority of those men that are there are gay men. Oh, okay. Because it's a brothel. Now, what happens All is... Okufana ukuthi uthi it was a studio, they shot the picture. In grass it's a brothel. Bafika So they shot it baba modela Leonardo da Vinci. Yes, wapen. Yeah, owayejwela no Cesare Borgia indodana kalokhuza kaPope. Okay. uPope yena waseletha i-girlfriend yakhe not unkosikazi okuyiyona ezomodela ila sap. Right. So now that's a very deep spiritual concept because sasithanda siyasithanda. Siyaphila ngaphakathi kuthina. And then there's an issue of kismus, another deadly what? Covenant. Yes. This dead. Again. Imani vele ngifuna umlaleli ngoba manje. Yeah, so ngizama ukuthi conclusively yes, this deadly covenant is affecting the quality of our lives. Ulokuza bese kuba another covenant elokuza a story that never happened. The history has proven such as Valentine's Day. Again, we are constantly being fed into a covenant that never red and white, and it's very dangerous. And guess what? We are now covenanted, and there's no going back. All right. Yeah, food. Skills nangu futhi uthi skills da welcome back khona ama covenant emali kakhulu ukuthi iholo lokuqala unika umzali then omunye umnumzane kwelakhe akhiphe isibhuda kepha igama lakhe limiswe abazukulu inisibhuda yabona ke skills It's skills nasemasontweni by the way bayenza lonto ibizwa nge-first fruits. Iholo lokuqala ulise umfundisi ulise esontweni. Iholo lakho umuholo so bungasebenzi. So kushuthi kuyaphambana nokwasekhaya ukuthi mangabe ekhaya kuthiwa yenze nje kushuthi nesonto kuyafuna. Ugcina wenze njani ke wena ke? Phela sho suka ngosukholelwa ke. Ugcina wenze njani? Sho suka ngosukholelwa phela semasontweni nje first fruits bayiletha. Okay. I don't think it's the same. Ngicela ukufunda bakwethu angifunda basala abalaleli. Lakhe Dube sengize ngasizwa ukungena kulave ngilokhu nginilalele ku radio siyabonga Dube. Samukele Mtungwa, welcome back Khanyo, siyajabula kuba nawe enyakeni omusha. Ngizama ukuphaphuma nje bonke It's ngizela asilungiseni ukuthola studio. Welcome back Queen Rejoice. Hi bengazi nokuthi uyagula. Thanks, you are saved. Indlela enichaza lapha studio kuveza ukusobala ukuthi akekho ongenayo icovenant yakhe. Abanye bathathelwa abazali babo njengezivumelwano zamathongo ezokubhabhadiswa nokudla imithi ukhulume nemimoya. Uminister Mbhela kancane wayethi ungaphuma ezivumelaneni onazo nemimoya ikakhulu kwezegazi ngokuthi ucishe igazi njengosivumelwano bese uyayitshela imimoya ukuthi sewaphuma kuyona ayikho into eyophinde kuhlanganise nayo ayisuke kwena lokho ukusho ngolaka ungayincengi imimoya kufanele naleyo nyanga ungayidli okufanele leyo nyama ungayidli usuke uhambise ushiye yonke into khona lapho. Ngiyizwa into ayishoyo ngaleliseka nami. What I understand kukho konke lokho ukuthi silawulwa yimimoya ngaphezulu kokulawulwa umdali. Mhlawumbe kusafanele sicaciseleke ngamandla kaMdali uNkulunkulu nemimoya phezulu kwethu noma ke sibheke into esihlanganisa nemimoya ngendlela esasihlanganisa ngayo nathi imimoya. Ngiyabonga uDlamini. Udlamini ngampela ubaba uMbhele wayichaza lento sizofika kuyona ingakho ngathi singeyibambe lapha nalapha kodwa siyakhona ngoba ilokhu siyakhona lapho. Yes, ayakuphelela inqwabi thithi sanibonani ninjani bakithonya ke nomusha ngaze ngajabula ngizwa izwi ka Queen Rejoice. Uyaphila Ntombi, angithemba ukuthi uyaphila Ntombi yami. Asakwazi bakithi sibonga nje ukuzuzu lapho ngonyakeni omusha ohlelweni. Aniphile nje bakithi nonke njengoba nilapha e-studio nabo bonke abalaleli beNanda FM bese sanibonani nakona ma-VIP silalele bathi sihleli nalo ohlelweni. Siyabonga ayo Ntombilo entsembeni kothome neyivela. Angiphinde ngithi la sanibonani basazi bami abahle alundi phuthu uhlelo lwenu lwethu.
Ngothanda lolwethu ndicela ukudlulisa ukubonga ulwazi nisipha lona ngale kokukhokha siyabonga niqhubeke njalo basakazi bamuthi xanipha amandla nivuleke ingqondo zabantu babuyele kumdali Danko welcome back Queen Rejoice uChabangu lo ndise Clement Matatiyele nangu umzamo siqwaqa ngibelele emsakazweni ithi welcome back Queen Rejoice siyawemukela siyajabula mosululeme ngokuphelele lokugula wakho sasibona phela ukuveza la enkundleni kuchathi songathi kuyihlaya kanti into serious kodwa ke ngoba isibindi lokuqinile nje usuze walulama hayi siyabonga hayi nginilalele nje lokuswele nje ngena kuzube manje ngisaqhubeka ngiyanizwa no babumyeza no Sambothi ngiyanizwa impela nje asibonge nje sibe ndawonye bese kushaya isikhathi amen lo ndawo Hallelujah sanibona nomsakazi nayixoxa inkinga yento yotshwala kanzima kunzima ukusikhipha kulesi sivumelwano nawe usikhiphayo ziyakungena mungaqinile ngiyabonga uhlomuka hayi babhlomuka kamashi yo ngisakwazi hayibo athi Ngange hayi babhlomuka hayi athi la okay ukuthula umuntu anga last ima relationships kaxolisa ukuhlela umuntu anga last sozenjani. It's a very interesting covenant because once one can have a relationship, you are quick to go and write another one. Though that is affected by mental health, but it's necessarily a covenant. A covenant you go to when again and lasting my relationships. I've seen single parents taking the covenant to their own children. Ingane ka single mother, uhlale khulini covenant emzini wakhe down the road. Athi bantami mina ngifuna nifunde nginikhohlwa amadoda odoti. You are actually writing a covenant for your children. Okay. Sida ngibelele South Inade point 4 manje kosabane December ngilaka amaphumulo bathi asilungiseni asilungiseni kuyisona 92 ngibele mapule ngibaba Ndabehle ngibaba Sambothi ukuthi kantshenye njalo belikhwinde the joy ngitshela kanjalo bese ngizokwazi mapule bese ngithi mina lelo thando lemali inkinga ngoba manje kuningi ngoba inkinga phela umuntu usuke ngazi ugciniselana umuntu kanti adazi ukuthi kuzoshiya ibhade inzima kakhulu into ethintana indaba inzima kakhulu yejaka ukuthi ngizothola imali kanti akanathi uyogcina na elimali okusasa lakhe ukuthi aphinde emshini nebhade inkinga kakhulu nethindaba lokho nethindaba lokho hayi inkinga kakhulu lento leyo inkinga ngibona ukuthi into inkinga imali kuphela inkinga imali ethi imali ayingaba ikhonko lezidela kanjalo Danko angiqhubeke ngize la khona le Queen Rejoice Nkosi yami yes baba labantu abathi bona ba enjoy ukulala nezingane ezincane yes baba ama senior I'm sorry labafana abancane abangena kuma relationship nama senior abalale nabathi ukuthi sinele liyamthanda liyamondla they must be careful that's a deadliest covenant so ichaza next week not today all right ngibingelele studio ngibingelele kubaphathi bohlelo sesikhwini Rejoice siyakumukela sakwazi sesikade sagcina sibonga ukuthi usaphila siyajabula welcome back ngibingelele naku Ndlovukazi Mapule Bothabo nakubaba uDimbane cha ngithake ngibuze ukuthi lezi ivumelwano zisuke zenziwe noNkulunkulu umdali lo owadala zonke izinto esibonayo phansi kwelanga phansi komthunzi welanga noma zisuke zenziwe nemimoya God oNkulunkuluwana zonke ngikhuluma ngazo zonke lezi ezenziwa amabhunu lapha yakwi Fort Tracker Monument yilezi ezazenziwe kwaZulu ngenkatha ngoba kuyavela futhi leso kancane mangizwa ngabazi ukuthi senziwa kanjani
ababe nenhlanhla yokuthola amakhehla ayewazi umlando wazi ukuthi sesenziwa kanjani inkatha bathi kwakufakwa nenhlathi kusona kufakwe futhi kwakunomoya wenyoka lapho kubambe lokho kuzofakwa utshani obuthize kuzohamba futhi kuyothathwa nalobu obusuke bulele kade buhleli amabutho okubona utshani bufike buthathwe nabo lobu tshani kuyohlanganiswa naneminye imithi ethize mase kukhandwa inkatha lenkatha ekuthiwa amabutho mayiphuma empini inkosi sesihlalweni yayihlala phezulu kwayo lenkatha yakwaZulu makushiwo so kungenzeka yini ukuthi mhlambe lezi vumelwano zonke nalezi ze-religion zokukhonza ngesonto ivumelwano zemimoya gods eyaqanjwa-ke igama elithile kwathiwa elendodana kaNkulunkulu kanti isivumelwano sokukhonza umoya othize uhambelana nelanga njengoba nje kukhonzwa nangalo usuku lwelanga kuzoba yonke-ke lena eminye-ke khona-ke imimoya ingabe ihlangene yini noNkulunkulu ngoba I'm conflicted masizothi amabhunu njengoba esiphethe nje ingoba a-insync noma ayoked nelemvelo njengoba labantu benenhliziyo ezimbi kangaka nje benganqeni nokubulala nje abantu abamnyama uzothiwa sebevele bashayisa abantu abamnyama ngemoto bese bethi bebeyitshela ukuthi yilwane singasho kanjani sithi labo bantu labo ba-insync nemvelo sithi njengoba nje benalesi sivumelwano sase-Voortrekker Monument ingoba bakhonza umdali ngabe uyena ngempela umdali lo abamkhonzayo labantu noma kunomoya othize ophethe yonke inhlobo yento nokubulala uyabulala wenza konke noma uyena impela umdali ikhona kuphi ngicela-ke sicacise lapho ngoba mina ngiyalahleka bafowethu angibonge uKingsface okwaDukuze Sitheka phansi sitekekeni shalom. Alright, so Kingsface ngicela ukudlulela ukugcina ngalo ngizomqedela isikhathi sesiyashoyo. Ngiyabingelela e-studio ithimba lakho umsakazi abalaleli esilalela nabo lesi stage kanjalo nabaphathi nobaba abakhona nje e-studio. Mina ngihleze ngigqugquzela ke lokho ukuthi ngiyafisa ukuthi lezi imfundiso engathi ngangena nasesikoleni uningi enikhulumayo futhi lokho enikhuluma kuyasilungisa thina kuyasibeka endaweni la kufanele sibe khona kodwa manje into enkinga khona indlebe kungafinyeleli kuzona ikakhulukazi indlebe zeingane ngawo njengoba nje uthinta lolu daba lemali uthothi umuntu ubhizi unikezwe imali ngakazi ukuthi le mali njobe enikezwa yona kangaka nje yini kangaka kanti uyathengwa nalento ukuthi ke mfethu ke lento vele into endaba endala kuyona into yamanje ngabantu bayahluleka ukuhlukanisa inyanga umthakathi kanjalo nesangoma nesanusi umuntu alanda inyanga ngathi inyanga ayizomqinisela kwakhe kuyabe ifica amabhodlela ngema ifica ibhodlela egcekeni kanti ibhodlela elalikade ligqitshwe umkhulu ngesikhathi sisakhulu ongasekho ngigcineni mase lithola leli bhodlela linensila zala ekhaya mhlambe lalibethele obaba bazokutshela bayalazi udaba lokubethela linensila zala ekhaya egcineni lezinsila zala ekhaya sefuna manje mayitholala kanje seyitholwa inyanga efike kanti lento into endala vele ibhodlela likhona kodwa lala ekhaya leli bhodlela ngicela ukuyivala ngenxa yesikhathi kusele 3 minutes before 12 so kusho khona ukuthi ihwaphu nje kuskills umbuzo kaskills Kingsface Kingsface yes Kingsface umbuzo wakhe kuseyiloya ayobuzile kwangena skills ayibuza eqaleni kwakuyiyo le voice note ile mayelana nevumelwano ukuthi imuphi uNkulunkulu baningi oNkulunkulu so ukuphendula manje ngaleli minute elisele ngeke ngikwazi ukuyilokhuza
mhlambe sesingabuyela next week ngoba isho iBhayibheli yasho ithi kungabi nabanye uNkulunkulu so amabhulungu ayikhuluma noNkulunkulu amayithi kahle kahle uyena muphi lo uNkulunkulu uyena umdali kodwa amabhulungu sibambe next week izoba rough tabela ibonga kakhulu baleli benanda sizoqhubeka with utmost sensitivity sizosho this time even nohlobo lwemithi okulula ukuyi-accessa ongayisebenzisa uma uphuma kwamanye ama-rituals mina ngifuna leyo ukuthi ngibe nemali uphuma kwamanye ama-covenant hayi phela next week ngisho sicela ungibuyela naleyo ukuthi ngibe nemali cela ukuvalelisa nami bese sithi kumlaleli okhuluma ngendaba ey'kole we trust you nini nikwazi ukufinyelela la emsakazweni lali njengamanje we trust you ukuthi nizosirekhodela nizoshare amalinki nizothatha inifinyele ey'nganeni zenu because njenganamhlanje nje lezo khala ngazo uzothola ukuthi ziyekiwe zayodlala kanti fanele kube yinto ejwayelekayo ekhaya ukuthi yaqoqwa kuzolalelwa yes siyabonga kakhulu siyona nje sicela ukuqala sizame ngayo ukuthi akube yinina responsible for labo bantu enibacabanga ukuthi abezwa true cela ukuvalelisa mayivumile sikhona ngesonto ezayo inamba yami 0688710778 uThaboka Sambuthi danko Timbani bayo thank you so much 0766633954 0766633954 goodbye sobonani umdali mevumile evikelisayo siyabonga kakhulu Rejoice for being here siyabonga ke ushaya phansi lebesokhobela inxeba up next iyona ke i-top urban hits countdown no Canon no Londi bye bye